Njengamanje, ukuhlinzwa kwezimonyo kuyisidingo sesikhathi, futhi wonke umuntu uyazi ngezidingo zabo. Ukuhlinzwa okwenziwa izinqubo yezimonyo, imiphumela, unomphela, ezingeni elithile. Ngakho-ke izinqubo esizenzayo, i-liposuction, okuwukubaza amafutha omzimba, bese kuba nesisu, ngemva kokukhulelwa lapho isisu sinyakaza, noma ngemva kokwehla kwesisindo esiningi lapho umzimba uwohloka. Ngakho senza i-tummy tuck, sibuyisela isimo esijwayelekile se-umbilicus. Sinikeza ukuma kwesisu okuyisisu se-scapuloid, futhi yebo, senza i-abdominoplasty. Uma kukhulunywa nge-cosmetic gynecology, bheka ngemuva kokukhulelwa okuningi, udonga lwesitho sangasese sowesifazane buyaxega. Lokhu kwenza owesifazane abe nokuzethemba okuncane. Ngakho-ke lokhu kuxega kwesitho sangasese sowesifazane kungaqiniswa, ukuze kuthuthukiswe impilo yakhe yansuku zonke, kanye naye, ukwaneliseka ngokwengqondo. Futhi, okwenzekayo, ngemva kwesikhathi esithile lapho owesifazane ekhula ngeminyaka, amafutha okufanele afaneleke esifundeni sezitho zangasese, nawo ayancipha. Ngakho senza i-liposuction bese sifaka lawo mafutha endaweni yezitho zangasese, futhi sikubiza ngokuthi ukuvuselelwa kwezitho zangasese zabesifazane. Umkhuba wezokuxhumana, umhlaba usesandleni sakho, ngakho uyazi ukuthi kwenzekani emhlabeni wonke. Futhi maduze nje sizokwazi ukuthi kwenzekani endaweni yonke futhi. Ngakho-ke lekhawo, lokhu kuqwashisa ukuzazi ngobuhle impilo, infoko. Ngakho-ke le-operation yokuhlobisa, manje ayiseyona nje ngenhloso yobuhle kuphela, ngoba ukuzethemba kuletha ubuhle, futhi ubuhle bugeza ukuzethemba. Ngakho-ke operation yokuhlobisa, ngizoyincoma ngokuqinisekile kulabo abafuna ngempela ukuthuthukisa izinga labo lokuzethemba, ngokushesha. Yebo, ukuzethemba kuvela engqondweni futhi operation yokuhlobisa inikeza ukuzethemba ngokushesha. Ngiyabonga kakhulu.